Sesiphinde sabuya nezinye zazo sanibonani. Lona-ke osesithombeni u-Athandwe Kani oyindodana kababa uJohn Kani noma udokotela esimazi kakhulu-ke kwezokulingisa. Akayena-ke umlingisi kuphela, uyilegendi. Simbonile kumafilimu amakhulu afana neBlack Panther edlala indawo yenkosi uT'Chaka nakwiThe Lion King enikeza izwi likaRafika. Usezuze izindondo eziningi emhlabeni ngenxa yeqhaza lakhe-ke kwezobuciko kusukela ngesikhathi sobandlululo. U-Athandwa wadlala indawo yenkosi uT'Chaka esasemncane, lokhu kusho ukuthi wadlala indawo kayise esengumfana. Ukufana kwabo nendlela abakhuluma ngayo kwenze ukuthi le ndawo ikholakale kakhulu. Kunzima ukubona umehluko phakathi kwabo uma beqhathaniswa. U-Athandwa usekhombise ukuthi unethalente lakhe elizimele. Simbonile emidlalweni efana ne-It's Complicated, The Book of the Negroes, ngisho nakwi-Generations kudala. Uhlale ekhombisa ukuziqhenya ngoyise kodwa ukhombise ukuthi igama lakhe u-Athandwa liyazimela. Kuyajabulisa ukubona ifa lobuciko lidluliselwa phambili ngale ndlela. Wena ubukwazi ukuthi laba bobabili bangubaba nendodana, noma ubucabanga ukuthi bavele bafana njengebhadi? Shiya umbono wakho ngezansi kuma-comments. Ungakhohlwa ukulike, usubscribe, uphinde ushaye leyo bell ukuze ungaphuthelwa izindaba zosaziwayo.